Meya yaseKapa uGeordin Hill-Lewis umemezele ukuthi uzongenela umbango wokuba ngumholi we-Democratic Alliance uma leli qembu selisingethe ingqungquthela yokuqoka ubuholi kulo nyaka. Kanti-ke ngakolunye uhlangothi uSolly Msimanga ohola i-DA eGauteng naye ufake igama lakhe embangweni wesokuba ngusihlalo weqembu. Today announce that I am standing to be the next leader of the Democratic Alliance. Semukelwe ngenhlokomo isimemezelo sikaHill Lewis. UHill Lewis ungenele umbango wokungena ezicathulweni zikaJohn Steenhuisen omemezele ukuthi useyashiya ekubeni ngumholi weqembu iDA emasontweni edlule. UHill Lewis uthi inhloso yakhe ukuletha uguquko kuwo wonke umuntu waseNingizimu Afrika. But with deep love for our country, I will work arm in arm with each of you to lead our country on the path to prosperity. Kusenjalo, ohola iDA eGauteng uSolly Msimanga naye umemezele ukuthi uzongenela umbango wokuba usihlalo weqembu. Yena uma enqoba uzobe engena ezicathulweni zika-Ivan Meyer. I accept this nomination as the candidate for federal chairperson of the Democratic Alliance, not for the title, not for prestige, but for purpose. I-DA izosingatha ingqungquthela yokukhetha ubuholi ngoMbasa.